Awutshithi vum vum. Ayazi ngomaskoti yamanje uyajola tang. Angijoli nje yami. Awujoli. Angijoli. Kumele uthole i-cherry next time nje. Mina ngicela ubhekele ume kanje. So, angasabi round. Yabona uma ugcoka number 10, uwazi ukuthi uyistar. Le number le ishumi aqokana noma ubani. Le number eqoka boPela, eqoka boMessi, eqoka boNeymar, zonke izitasha le number le. Angeke kube khona inkomesha le number. Ngithola njami awurane babone star sami ne star ngicela usintroduce ngegama nangesibongo nangekasi lakho uthi Blomava. Sanibonani babukeli, igama lami nguLwando wakakhethiwe, ngihlala eChifluthuli extension 4 1670. Lana ekasi bangazi ngoTamnci kaMboro, uTamnci abaningi. Ibhola senginesikhathi ngidlala dala from ngidlala cala ngiseseyintwana. Maka namanga angakakhulu ama team engiwadlalele emabhaya wona angachaza ngidlalile iGDL maningi nje ama team engisawadlalele mina. Okay. So talking about ukuthi dala ibhola udlala uqale nini ukudlala ibhola and yini into like ekupushile ukuthi udlala ibhola like into ekumotivateile ukuthi udlala ibhola? Uqala ukudlala ibhola wami ngiqale 2016. Into engathi ngimotivateile ukudlala ibhola, ibhola line joy like likhipha izinto eziningi, ibhola limnandi like angazi kuningi ngachaza ngebhola, just mina ibhola nje yangichaza yo. And i-role model yami mina uRonaldo since from ngiqala ukulibukela ibhola uye umuntu ongi-inspire ukuthi angichubeke ngidlala ibhola cause hayi for mina i-goat yami uRonaldo, so that's why ngithi ibhola from dala ngidlala mina Hotman. Abanje uthi awujoli ngiyakubelieve cause ngiyakubona ngathi uthukiwe. Uyawasaba namantombazana? Awusiyawasaba, just i-camera yenye i-camera. Okay nje as umdlalo webhola ugcoka le number leshisa kangaka number 10. So mase groundini like uzitshelani before ungene groundini like uzimotivate kanjani ukuthi udlale kahle groundini? Before ngiphuma endlini ngiyathandaza kucala ukuze ngazi uNkulunkulu umuntu ongasisiza la ukuthi mangifike egroundini ngidlala into right, i-commitment, discipline na enye into engisebenzisayo ukuthi angikwazi ukudlala ibhola kahle. Okay. So njame ezumdlali webhola uyazi mawudlala egroundini khona umuntu ngaphandle kabo Ronaldo kanje. Yabo? So kule position oyidlalayo like khona umuntu ofisa ukudlala njengaye wenza izinto njengaye. So wena ungamention abani? Okay, asithi la South Africa. La South Africa umuntu uzishabalala. Yeah. Umuntu odaya uye engibona ukuthi hayi chafa ibhola. Sure. So dog la eMzansi favor which club? Mina la eMzansi favor Kaizer Chiefs la eMzansi. Europe Man U. Okay, so my favorite player yakho ku Manchester United? Bruno Fernandes. Yeah, uBruno wazi ibhola, Diamond yazi ibhola. Even if no mai sekamdala makayi, yona yazi ibhola Diamond. Sure. So njengoba udlala ibhola ekasi, iliphi player okay wadlala nalo as the best teammate and iliphi player ongakazi wadlala nalo but mongathanda ukudlala nalo like same club? Ama player ukuthi wonke ngidlala nawo apply nine ngingamayi angikwazi ukukhompensate ukuthi liphi elincane kakhulu. Maka for manje ngathi uLithabo Nyahla odlalela iCF Astana naye uBlind Diamond. Iplayer engathi ngifisa ukudlala nalo akwamanje awekho because mina angisiplayer loshukela, mina ngidlala direct football, so manje ama player amaningi la ekasi adlalela ukuba noshukela manje mina akusinto zami le. So cause ngizokhuluma ukuthi udlale ku-GDL udlalele mapha ama team? Ku-GDL ngidlalele iHammanskraal Sports Academy neAlaska. Yiwo team engidlalele ku-GDL. Yeah. Sure. Okay, so mabangathi kuzintwana encane ifuna advice kuwe about i-disc ungayitshelana? Discipline ibalulekile because abantu abaningi la ekasi bayabhema bayaphuza and manje ukuthi lento le yasibulala because sicabanga ukuthi integral integral because abazali bethu bahlezi basikhuza ngalezi zinto lezi singayenzi. Commitment nayo ibalulekile, ukujima every day ngalova ama-gym abalulekile bhuti wami lapho. I hope umfana niyamuzwa, but it doesn't matter ukuthi umdala or umncane, but if umuntu ukhuluma into positive guys ubomlalela yabo, especially nabazali nabantwana abancane emakhaya bakhuthazeni badlala ibhola nibathengela ama-cocks into ezikanjalo bazokhula ba right. Uyazi into ezifana nama-drugs isipayisisa abantwana into ezikanjalo, sondela nje ungasabi. So nje uzobheka icamera manje ukhulume ne ungayi word of the day. Trust God, uNkulunkulu yonke into. Yeah, ngayita. Trust God, uNkulunkulu uyonke into. I wish mangantshela ngesitsonga kamu umtsongo batshele nje yami. Yabonga ne. Trust Chikwembu.